Sanibonani. Ngibhemile-ke namhlanje. Ngizonikhombisa amandla wensangu. Ukuthi insangu akuyona into embi. But iyakulekelela ekutheni ukwazi ukubona izinto ey'balulekile. Ukwazi ukubona urongo uwuvume no-right uwuvume. Ukwazi ukuwubona urongo, ukwazi ukuwubona for no-right. Ukwazi futhi ukuvuma kokubili. Umuntu-ke loyo ophilayo engikhuluma ngaye. Ngicabanga ukuthi sonke siyazazi abanye ngabanye ukuthi ey'ntweni esizenzayo mina ngabe ngakuliphi isayidi, ngabe ngasesayidini elamukela izinto ezi-wrong, libone ukuthi cha ngempela zi-wrong, kodwa futhi lizamukele uqhubeke wenza into e-wrong uyibone ukuthi i-wrong. Umuntu-ke ngamunye ozaziyo ukuthi yena uhlobo luni lo muntu uzobe seyikhethela kula masayidi omabili ukuthi uhamba naliphi, ukuthi uhamba naliphi. Mina ngokwami angikwazi ukubekezelela lokhu ukuthi ngazohlupheka ekhaya, i-Afrika. Ngizoyaphi uma ngisuka ekhaya? Ngizoyaphi uma ngisuka ekhaya? Hhayi. Ngizolikhuluma nje iqiniso njengoba limhlophe linjalo. So kuzoba kumuntu ngamunye ngamunye ukuthi yena kumphatha kanjani noma kwehla kanjani kuyena. Uma ngiqaphela indlela izinto ezenzeka ngakhona kule South Africa esiphila kuyona, eyi mina zingithokozisa, angazi noma mhlawumpe omunye umuntu uthi amthokozisa na, kodwa mina azingikhululi. Sekuneyigameko-ke ey'ningi engike ngahlangabezana nazo empilweni yami. Ezikuvezayo ukuthi kukhona ukungcola okukhona kule ndlela yokuphila noma kule ndlela esiphilisana ngayo singabantu emhlabeni. Angikwazi ukwenza into e-wrong kumuntu ongakaze engone ngalutho. Ngingayiboni futhi into e-wrong lapho. Ngenze into mina komunye umuntu engeke ngithande yenzeke kumina. Ngenze into komunye umuntu engeke ngize ngithande yenzeke kumina. Hlobo luni lo muntu lolo? Hlobo luni lo muntu lolo? So umuntu nomuntu ozoyidicayidela yena ukuthi uba ngakuliphi isayidi. Ngiyabona ukuthi into ethinta abantu abaningi imali. Asikwazi bandlulula impi nesitha ngesikhali sesitha. Nakhona futhi lesi sikhali isitha sisitshontshe kuthina. Ngoba phela vele iqiniso ukuthi yonke into abayifunda kuthina abantu abamnyama bokuqala emhlabeni. Amabhizinisi, iy'tolo aziyilutho ngaphandle kwethu. Aziyilutho ngaphandle. Ngikhulumela kakhulu abantu abamnyama ngoba ibona ithina esihlukumezekayo, ithina esihlukumezekile kule ndlela yokuphathana esiphathene ngakhona njengamanje emhlabeni nje wonke jikelele. Babodwa abalwayo kufa abantu
phuma imiphefumulo kuze kuqale lezi zimpi khona abasukela abanye khona abafuna ukuba amaboss bafuna ukuba bakhulu bafuna ukucontrol bafuna ukuphatha umhlaba wonke akuyona indlela yokuphilisana leyo singabantu uma ngempela sonke singabantu akuyona indlela yokuphilisana le akubona ubuntu lobo so iAfrika mina ngiyazi kuyindawo yabantu abanobuntu abaphilelanayo ngibonile nje kubuqoshwa abafowethu noma ake ngingasho kanje ngibonile baxoshwa but indlela abakhulunywa ngakhona bapendwa ngendlela yokungathi ku-wrong kuba khona kwabo la noma bona banecala ngokuba la eSouth Africa nokho-ke ngeke ngize ngikufihle ukuthi vele ubukhona babo ngale ndlela asebefike ngakhona igcine kwathina esivele siyixakekela nathi igcine sisi-affect sisiphazamisa ngoba mina uma umlungu ethi nakho umsebenzi ethi mina okay ngawenza lo msebenzi ngo-R5 ethena no lo umsebenzi weshumi mina kunemisebenzi engeke ngize ngikwazi ukuyithatha kodwa ngoba wena mfowethu uxakekile kunzima ekhaya ngike ngasebenza nabafowethu bangaphandle ka-Checkers 66 eDevonport ethuthwini laphaya besixoxa izinto ey'ningi ngiyamkhumbula nje omunye kuthiwa uJean Luke sasiphikisana ukuthi wayethi yena iSouth Africa ayikho ngcono akhona amanye amazwe angcono kune-South Africa ngathi mina okay ayikuyona phela inkinga makunjalo phela uma kukuthi wena ubona ukuthi akhona amanye amazwe angcono kune-South Africa bekufanele abe mina nawe asazana ngoba wona bekufanele uvele usuke ekhaya niqonde straight uye kulolo lizwe kube yilona walibona lingcono kune-South Africa so kwalo mnotho abawuphethe njengamanje abawukhontrolayo abamhlophe eSouth Africa noma e-America ewukhontrolayo eSouth Africa ukuthi abafikanga nawo lo mnotho abantu bafike lapha baphethe amabhayibheli kuphela abantu abamhlophe ngeke ngabona i-AfriForum ihambe iyosiceba laphana kuTrump kuthiwa thina sibulala amafama lana kanjani beqamba sihlaza manga ithina esibulawayo abantu abamnyama ufuke uneze izinto ngendlela ezingo-connection abese futhi ekugcineni bese uyasatshiswa ukuthi kumele kube khona izinto oyijoyinayo ukuze i-system izokwazi ukukwamukela munqaba ukwenza lokho uyabulawa uyafa ngufakazi walokho akhona ama-recording engingakwazi ukuwachaza ukuthi lokhu bekwenzeka kanje inhloso yakhona bekuwukuthini noma lokhu kwenzeka kanje and mina ngibona ukuthi kungani kwakwenzeka kanje kungani kwakunje yabo nezinto engi-experience-ile ke empilweni ngicabanga ukuthi nabantu bawufakazi ngoba ngiyababona uma ngiqhamuka ey'tolo banokungibuka ngenye indlela
ngathi khapha bangazela khona, yabo. Into ebuhlungu kakhulu ngalento ukuthi kufa thina sodwa abantu abamnyama. Ngayibali mina ngoba mina angiqala ukubhekana nesimo esifana nalesi and njengamanje nginayo isolution yaso. Nginayo isolution yaso. Into ezokwenzeka ayikho mnandi ngoba umuntu omnyama ozolimala kakhulu. Umuntu omnyama olimala kulezi zinto lezi ezenzakalayo. Ukuthi uvele usukele nje umuntu ungamfiseli okuhle noma uzama ukumcindezela ukuthi angaphumeleli empilweni ngasiphi isizathu ngoba enzeni lowo muntu. Ngobe kone ngani? Akubona ubuntu lobo asikufuni lokho kunjalo la eAfrica, eSouth Africa. Sifuna ubuntu, ukubambisana. Abangahambisani nalokho angicabangi ukuthi iSouth Africa ngokwemvelo nje bazoyithi ngabavumeli ukuthi bangahlala kuyona. Bazoyithi ngabavumeli ukuthi bangahlala kuyona. Izobashisa. So kumuntu ke ngamunye ukuthi yena ukhetha liphi side. Ngabe iside lokuhambisana nemvelo, lokuphila iqiniso, loba nobuntu. Wenze komunye umuntu njengoba usufisa kwenzeke kuwena noma uhamba neside lapho khona wenza sengathi uzenze sengathi uyaphumelela noma uthande kubonakala kube sengathi uyaphumelela kodwa futhi ekubeni kunzima empilweni. Kodwa emphakathini ufuna ukubonakala njengomuntu wena onamandla ukwazi ukwenza izinto. So iqiniso elibalekile, iqiniso elizosikhulula singabantu abamnyama sonkana nje. So angikhulumeli South Africa kuphela lokho ngikhuluma ngakho la. Ngisho ngoba besinenkinga zolo lokho. Noma kunesimo lokhu sibonakala njalo nje. Endabeni ko TV kephi okugxile kusona. Sekuthi abahamba. Kodwa manje into engididayo ngine sekubuzwa mina ukuthi kanti lento uhamba nini? Nizofa. Yazi nizofa. Ngoba labantu abanisebenzisayo abanawo lamandla nina eninawo. Bathumela nini thambani nokhuluma izinto nokwenza izinto lapha akwenzi bona. And lento zeni mase backfire zibuya kunina zifike zibulale nina. Asibulale umuntu osekuthumile. Yabona? Akabulala umuntu kade kuthumile. So vulana amehlo. Sibambisaneni. Akekho umuntu onelungelo lokwenza impilo yomunye umuntu ibe nzima emhlabeni. Akekho. So lesi sikhathi ukuthi umuntu ofike neBhayibheli njengamanje akaphathe iBhayibheli lakhe ezandleni zakhe. Akaphathe iBhayibheli lakhe ezandleni zakhe. Umnazi womhlaba uyena ufana ukukhontrola umnotho wezwe njengamanje. Kusukela manje kuya phambili. Umuntu omnyama ofanele ukukhontrola umnotho wala eSouth Africa. Siyazi ke singabahlali bezwe ukuthi iziphi izinto esifuna iziphi izinto esingayifuni. Ngiyaqonda ukuthi khona sebephazamisekile abahlali bezwe ababona izinto ngenye indlela.
angazi angikho sure noma baphazamisekile noma benza sengathi baphazamisekile ngoba phela isiyende kakhulu nale athi ngiphinde